once wanalokho awusesuyumhlaziyi, usuyi-influencer eyibiza ngomhlaziyi. U-influencer ukuthi abantu bethanda ama-artist athile bengawathandi athile, kodwa ucasha ngaphansi kwegama lana lokuhlaziya. So uma kuwukuthi wena kuzoba ne-artist mhlambe ngenze isibonelo othi hayi lona hayi angimuzwa kahle noma ngabe yivukane, ma uhlaziya mfowethu umculo uhlaziya ngisho ivukane eliqalayo ukukhipha malishaye ingoma ukuthi licula ushuni ngabani licula ini, wena njengomhlaziya ngithi uyimele awungene lapho awuzukuzwa ngabantu ukuthi hayi no lo uyabheda ngoba wenza lokhu nalokhu, angithi wena uyimele. Lesikhathi usuzwa ngabantu awusayimele, usuphusha i-agenda, usuyi-influencer, awusesuye umhlaziyi. Usulungisa abahlaziyi bepolitiki abafike bethi bayimele kanti bazoncoma amaqembu athile kuze sizozwa sengathi ayi lawo maqembu lawo cha yiwa right ngoba bacashe ngaphansi kwale brand ekuthiwa yini ukuhlaziya okuyimele. So uzotsotsa umqondo wami ukuthi ngikholele kuwe ngoba uthi wena uyimele uyahlaziya, kanti kahle kahle awuhlaziyi, u-influence umqondo wami ukuthi ngikholele kulento wena okholelwa kuyona. So kufuneka wezucu mfethu ibandla leli lithi lifuna ukuhlaziya, kuyenzeka into ube nothando layo kodwa uthola ukuthi unalo uthando lokuhlaziya kodwa awazi ukuthi kumele uyenze kanjani. Mhlambe nayo inkonzi le inalo uthando lokuhlaziya kodwa isafuna ukucathula, inekhono ekubhekeni isayide elilodwa lezinye izinto emculweni, ayinalo ikhono lokuyibheka zonke. So ukucathulisa nje lokhu ufana kithi ukuthi uma ubheka uyibheka zonke izinto ukhave wonke ama-angle njengani nje kunabaculi laba ngala ko Eastern Cape la nje angithi nje laba ngala ko South Coast abanye angathi abaculi kunebandla leli mhlawumbe uthi lisebenzele efemini uzothi mayibonus le femini bese hambe yalapha ku estudio lapha ku Storm estudio noma lapha emabhozeni ebese fike ethi abamdlalela izinsimbi ebese landa ushenge okuyazi ukuthi ushenge uya trend elanda ushenge ethi lisixhaphaze kakhulu lelo bandla leli special lelanga la balazi nabo producer thola ukuthi ayikho into umuntu uyizwayo ayiculayo wena yabo awuyizwi into ayiculayo kodwa uzoza ushenge nje iqangqalazi yabo uze ushenge nje iqangqalaza kuze kuyoba isekugcineni kwengoma. Izona zonke izinto lezo bafethe kumele ke nisihlazele zona. Leli bandla lisuke lenze njani kanti? Yena nje uthi eqala eqamba ingoma ethi le ngoma leni izocula ushenge iziyophela. Awukahle. Nami ngifuna ukuyokhipha ngifishare shushenge amadoda kahle. Hayi ngeke bafethu ngeke. Yabona nje mina angisho ukuthi ngithini. Lensizwa nje lekuthiwa usikhanga. Hayi mina ngizushenge nje ukuze kube sekugcineni. Nalana nje futhi bonke labantu engicabanga ukuthi bayilayela njengoba ngicabanga ukuthi no 2 million ko YouTube. Angikholwa ukuthi bayilayela beze befike la kucula khona usikhanga. Mangabe beke befike uyecula ethini usikhanga? Ucula ethini? Ngoba nje nala TikTok kuzwana le voice yakashenga yabo yabo. Doma uvela uyizwe ushenge kanti oshenge mawungabheka esikhathini samanje oshenge banayo isupport ema university kakhulu. Into eyenzekayo njengamanje kumaskandi ngoba izinto kumele uyibuke ubuso uyijulele ukuthi oshenge bane support ema university. Ibandla nje leli liculayo elisondelene nama university linayo support kakhulu. Mowa omjolisi no navigator nabo oshenge no jikijiki. Inhle lento yenziwa ama student ukuthi eba support. Ayaba support kakhulu hayi kancane. Ingakho ubona ingoma eyinabo zithi iqhamuka zibe igijima le izothi iphuma nje ingoma uzwa kuthiwa isishaya imillion. Ingoba vele ama student bafethu abadlala nge-Wi-Fi yabo bane-Wi-Fi. Manje wena mongabe uzwe yabo nje kwenze le example
uzolandelwa ibandla leli hlaya impisi. Hayi impisi khohlwa impisi ithi ongisendele ingoma. Funa WhatsApp. Nkabi yami. Ongisendela WhatsApp nkabi yami. Kanti igenge lele aya igenge efunda naye iyabalalela. Hayi impisi hayi impisi. Nokuthi impisi mfethu ayizwani nokukhipha imali. Bengamgxeka nje umthandeni bethini mangabe etalapha impisi. Vele impisi bafethu impisi iyaxhaphazana nje impisi. Impisi ayifuni ukukhipha imali. Impisi ngishiza ku-event. Yes. Uthi uyidayisela ikota hayi luthi uzophuma endlini idla uphuthu mhlambe nobhontshisi. Sisu sikhonke esithule sithethu. Iyoze ihambe engakazi khiphe ngisho 5 rand athenga ikota. Mayeke yathenga idampe elilodwa lecorona izolibamba kusukela ngo2 emini yoze kushaye u1 ebusuku lokho libambe kanje. Abasupportani labantu ekuthiwa izimpisi ungayizwa ngomuntu ekutshela. Abasupportani laba bantu. Ayisupportani impisi bafethu mina ngiyanitshela impisi ayisupportani. Into eziyaziyo nje ukugxeka. Ziya ku Facebook ziyogxeka. Hey. Into eziyaziyo nje ukuyogxeka. Moke nje wathi ayigxekeke uqedile. Yazi ngiyasola. Hayi lutho. Ngisoluthi sekunomntalabho eziwuphekayo kumanje lapha enqweleni. Ukusupporta nje ayisupportani ngiyakutshela mina ezizikusupport. Into ezizoyenza nje izokutalapha. Nakona futhi ziyokutalapha ngo-free mood. Hayi ukuthi zikutalapha ngedatha. Ayikhiphi lutho. Zikushaya ngenkulu inhlamba. Kodwa hayi ukuthi kuthiwa zikhokhele ngedatha la cha zikuhlaba ngenhlamba nje yamahala ka free mood. Yabo shaya ngenhlamba ka free mood ihambe nawe zizokuchitha. Kancane ngisacela ukubuza labo bhuti. Bobhuti abadala kunento engicela ukuyibuza abafowethu ngiyacela mhlawumbe bobhuti bayazi. Manga nje abaculi bekhona nje. Eke sithi ngiyavela emculweni. Kunomculi engithi mangibuka umculo wakhe mhlawumbe umculi njoba ngicula nje into eyenza ukuthi ngize ngibe umculi ngoba inhle into engiyenzayo emphakathini njoba nawe uyithanda ungayisebenzisa. Mangabe ke sengicula ke okwalo mculi ongenze ngathanda umculo wamaskandi yena engenankinga ikhona into eyiphutha lapho. Wethu ngiyalibona iphuzu lakho ukuthi ilela kuphi kodwa hayi ngithemba sibaza kuphendula ubhuti abadala nondaba ezisa kanje. Ngiyalibona iphuzu lakho ukuthi ilela kuphi. Bhuti Promise. Inkinga ayikho lapho. Inkinga iqala mase ukuthi ke if usebekubuza ukuthi wena ucula ushuni kaSibanibani bese wena uyaphika ekubeni abalandeli beyibona leyo nto leyo. Inkinga ifika iqale lapho. Kodwa inkinga ayikho lapho. Uyabona webhuti kwathi kusiya ngengoma. Angisazi kwawe imophu unyaka lapho omjikelwa waba ne-interview khona okhosini nalomfana athi umjikjeli. Wathi mfana mawulicula njengami icula. Egunyazo yena umnikazi walokushuna aye awuculayo. Ngoba khomba ukuthi umjikjeli noma umjikjelwa waba isibonelo esihle kumjikjeli. Waze wafisa ngisho igama walenza cishe lafana lakhe. Ngisho yonke into ayenzayo wayenza cishe lafana neyakhe. Umnikazi waleyo nto leyo akabanga nenkinga. Wamgunyaza ukuthi angasebenzisa noma yini ngawucula ukudlala isiginci ngawuqoka ngawukusina stage nanoma ngabe yini ezomjikelwa umjikelwa wamgunyaza lo mfana lento akayenza. Engishothi ke ngibona ukuthi nokukhathazeka kuthiwa ubani uzenza ubani ngoba lafuna ajabule lo olingiswayo ngoba khomba ukuthi wenza into enhle emphakathini nabantu abasakhula basavela bayayithanda into ayenzayo. Nokuthi usuku uyinhlanhla mongabe uyi-artist ube nomuntu okulandela ngalendlela ukuthi ezigcine esethi nawe uyacula ucula into ejayifana nawe ebekulandela usuku unenhlanhla. Mongabe usuke nomuntu ozokulandela ezigcine esecula kade kulandela suke kuyinhlanhla leyo. Ake ngiphendule uphakathi umuntu ongakwazi ukuyibuka izinto ngehle elijulile leyo nto ungalwisana nayo ukulwisana nayo ibe sigcina ikhanda into eyicompetition between wena nalowo muntu. Usugcina ukhompetha nomuntu okade umlandeli wakho. Yes. Ngisacela ukuphendula uphakade methi wayemphuphisa uphi nje kuyimanje. Yabona mfowethu emculweni
kufanele mawucula ucula into yakho. Yabona into ephuphisa umculo nephuphisa abaculi bamaskandi ukuthi umuntu noma ngabe uthi uzokhipha ngogudi ethi angizukukhipha ngizolinda abani ngifuna ukuzwa ukuthi ubani utheni. Wena usacula into ekuwe awusacula into esunga phakathi kwena usucula into oyithathela komunye umuntu yabo. So iyona into ephuphisa abaculi ke le ngoba ngesikhathi lo muntu wena uagainst naye wezomculo engasayenzi into ezokwenza ukuthi wena umnake wena uzophupha ngoba vele ayikho into enzayo ngoba ulandela umculo othile noma ulandela someone. Lo someone esikhathi engasayenzi into ezokwenza ukuthi wena umnake yini uzoba nayo wena ozoyiphatha esandleni njengoba ucula. Futhi promise icela ukubuza ngizokhuluma ngegama lokuthi umuntu uyaphupha. Umculi mayiphuphile umsuye njani umculi mayiphuphile mhlambe ngoba ngiyadideka lapho mina. Kade ubhala ukuthi umjikijelo megunyaza umjikijelo acula ushuni wakhe wayemphuphisa. Ngicela mhlambe uphakade wena ungabhala phansi aphendula ukuthi yodwa wayemphuphisa ethi uphi nje manje ngicade ngaphendula lapho phakade. Abafethu ngizobuyela kulento yokuthi ukungawu-understand umculo kuyohlezi kuneqhaza ekuthenini ukuphawula komuntu kube ukuphawula okungenamsoco. Ukhona nongangiphendula mangathi mina mangizobuza ukuthi ubaba uSomnandi wawukumuzwe nevuma ukuthi ubukela noma ushaya ushuni kaBhekumuzi ngesikhathi ubaba uBhekumuzi esekhona ngesikhathi besadlala igame yabo. Ongangiphendula ethi ukhona nowakwamuzwa esho. Uma umuntu oyi-understandayo igame uzokwazi ukuthi hayi ukuthi ubaba uSomnandi wayengakaze ekusho ekuvume ngoba nakho ekuphika cha. Iphathi yegame yokuzama ukupromote umculo kumaskandi ngoba kunalento yokuthi makungathi kunebeef ekhona phakathi kwenu umculo ukhuphuke kakhudlwana kunokuthi kube mhlambe bekungekho beef. Yes, kwesinye isikhathi kuyasebenza, kwesinye isikhathi akusebenzi. Nokuthini izucu yabona ukube uSomnandi wavuma ukuthi ubukela kuBhekumuzi ngeke uzuthi ukhanda ibrand yakho nawe ubuthi kodwa khona enye ibrand ubupromote enye ibrand ukhanda ibrand yakho nawe. Le abantu abayisho namhlanje njengoba bayisho kulonyaka nje boku 2026 bethu wakwambona apha umuntu edlala ushuni womuntu esaphila nangu uSomnandi wawudlala ushuni kaBhekumuzi uBhekumuzi ephila uma yogatsha udlala ushuni kaBhekumuzi uBhekumuzi ephila. So labantu abayikhuluma lento angazi noma bawuqala izolo umaskandi noma bawuqale last week noma bawuqale ngoba nakho sekukhona ushuni waseWillis into endala lena kade yaqala kudala abanye bengazalwa ngisho ukuzala iyenzeka kumaskandi. Uyazi webhuti into ezokwenzeka uyazi ngendlela umaskandi okwenzana isilima ngakhona mawunqena ukucabanga ungathola ukuthi lo mnotho ekukhala ngaye bayaxhumana kwi-background noSminoff akho inkinga la kubalandeli. Kanje ngomtshengiseni nomgqumeni kwaphuma umgqumeni engasekho umtshengiseni kuyimayevuma uthi hayi bebexhumanele bengekho inkinga because thina siyanqena ukucabanga siyanqena thina abalandeli. Thina into mayeke yabekwa phambi kwethu siyithatha nje obinjalo bese siyanqena ukucabanga ukuthi hayi bokambe kunale part esingayazi lekuthiwa i-background ukuthi kwenzakalani ngale ngemumva. Uyazi webhuti uZucu abalandeli indlela umculo abawuxova ngayo kunabantu abangazana ukuthi nje uma kuthiwa khalisa ama-CD yayimalini ngoba babathengi bayasendelana ingoma ngo-WhatsApp manje kodwa ekugcineni bakhuluma kakhulu mase umbuzo ukuthi okay ukhiphileke mhlawumbe kusama-CD ukhiphile into encane imali ye-CD yanto encane itholakalaphi ungathola bathenga imkhopho la besendelane emafonini yabo lona ngoba abayidlala nje nangamadatha bayidownloada la kufanele abantu abadayisa ingoma la befamous bebedlala umculo thina siwudlala ngedatha lethu into ekhokhela umculo ngesikhathi wena umculo ukhopha la ukhopha khona ufaka USB utholana umnikazi wengoma nawe uthatha usendela abanye USB yakho unikeza abanye uqhubeke umculo sabalala yonke indawo engathuli lutho umnikazi wengoma. Leyo nto nje ngathi abantu bengafundiseka ngomculo ukuthi umculo uhamba ibanga lingakanani. Ngicela ukuphendula la enithi khona ngathola ukuthi abaculi bayaxhumana ngale sayidini. Lokho ukuthi bayaxhumana kungokwabo kodwa thina singabalandeli umlandeli uyazini ukuthi umuphi umculo athi mayolalela awuzwe kangcono. So
Phawula Laphe ngomculo-ke kuphelele ukuphawula kwakho uma kunjalo kuphelele ngomeni ungathi hayi bekumele omunye enze kanje kanje awusaphawuli ngomculo lapho usuphawula ngebehavior ukuphawula kwakho akuphelele emculweni yazi ukwehlukanisa ukuphawula ngomculo nokuphawula ngomculi that's why ngiyangitshelela genge lena eyenza ekhuluma ngabaculi ukuthi yazi ukuthi kunini la ukhuluma khona ngomculo kunini la ukhuluma khona ngomculi musukuxuba indaba musukuthi wena ukhuluma ngomculo bese usitshela umtshengiseni wenze lokhu umgqumeni wenze lokhu umenzi wenze lokhu awusitsheli ngomculo usitshela nge-lifestyle yabaculi lapho yazi ukuhlukanisa umculo nomculi awusakhuluma ngomculo ukukhuluma kwakhona uma ukuthi unendaba nomculo phelele emculweni hayi kwimpilo yabaculi. Ngathi befuna ukuphefumula lapha ubhuti. Msathe kubamba. Abaculi bangama-public figure, you understand, even nasemaphepheni nakumabona kude abaculi kuyohlezi kukhulunywa ngabo nangaphandle komculo. So akwazi ukuthi uthi wena abalandeli bekhulume ngomculo ungakhulumi nangabo personal because balela ukuthi ukhulume wathini kuphi anginendaba nalona uma ukuthi into eculile kodwa angizwa ngisho ngabe kuthiwa ukhulume wathini kuphi kanjani angingeni la yabo mina angilandeli umuntu ngokuthi utheni ngilandela ingoma yakhe phela angisahlangane nento ayikhulumile ukuthi umuntu uthe uzalele show ebengwasolundi ngithi inkinga wena usuke wangaqhakambisa indawo yakho ngisawulalela umculo wakho anginaso mina leso sikhathi mina nje anginaso leso sikhathi ngilayela ingoma nginandaba nokuthi umuntu uthena akazalelwa ngolundi sezothi thina ngoba ke singabasolundi indaba wena uphika ukuthi wena ukhulele olundi ku-podcast ufike waphika ukuthi ukhulele olundi angisezwilalela ingoma yakho kwahle nini baba kwethu ayenikhuleni ngeke hayi mina ngiyebona yenza umqondo ukuthi uthena wena indaba ungasho ukuthi ungwakamkhize ngoba thina sikwazi ukukhuleleka kamkhize uyindaba ukuthi ungwakangcobo angisawulaleli kumculo wakho ngoba ususho njalo maye ngeke ngimele lo nto mana weba mapholoba mina ngibona ukuthi siyabalandeli ngoba sinokukhathazeka ngokuthi umnotho uzenza uSminoff ngokomculo nokomsebenzi cha kuyofanele ngelanga eke simlande umnotho ayiphawulele ngalento thina sisolayo nayo Sminoff ukuthi promise kuyofanele simsondeze sizwe ukuthi unenkinga yini noma akanankinga yini ngalokho Abuthi for ethi brand yakhe for brand yakhe mfowethu asingamsondezi nje futhi ekukhulumeni azenzele into yakhe mase ezizweni ukuthi ude uthi aphawule mfowethu kungenzeka ukuthi mhlawumbe zingaphazamisa nomsebenzi wakhe izinto lezi edako live aphawule cha enze into yakhe mase ufuna ukuphawula ngendlela yakhe kancane ngisacela ukulandelela la khona kungidida kancane lento ngiyazi wezucu ukuthi khona abantu abake bahamba kuthiwa bayoshaya lo mfana sure beyomshayela ukuthi bethi indaba nicule njengoSminoff abalandeli ukutshela ukusangana kwabalandeli bahamba befuna ukuyomshaya bethi indaba wena nicule njengoSminoff uyayizwa lotho manje mangabe sekungathiwa sengiyayibuzela nje namhlanje kufika abantu abazongishaya bathi indaba wena ucule njengoSminoff mase qhamuke kuSminoff kusasa sengibuzwa intatheli ithi ubukela abantu kumele ngithi ngibukela kulo muntu abantu abafuna ukungishayela yena bengishayela ukuthi ngithi ngithanda yena nawo bebemthanda umshayela kanjani umuntu ukuthi uthanda umculo nawo umthandayo umshaya kanjani ukuthi uzufuna ukuyomshaya umshayela ukuthi uthanda lo mculo nawe uthi uyamthanda uthi umshayela ukuthi ulandela yena nawe uyamlandela kodwa uthi ufuna ukumshaya akusho ukuthi hayi bafana bakithi hayi ngeke hayi into bengicela ukuyibuza ukuthi lento kaSminoff nolokhuzana nomnotho angiyilandeli yonke so khona la ngibuye ngishiyeke khona kukhona la uSminoff ake yaphawula khona wathi unenkinga nokuthi umfana wamphika asazi lapho mfowethu ngathi ngiphendule mina ngazi kodwa bafowethu ngeke bafowethu simlindi sike sibalindeke sibaculi baphawule kuzo zonke izinto ezinye izinto eziphazamisa umsebenzi wabo kodwa ngiyakuzwa Zucu mina ngazi ngizwe ukuthi ephawula
Bengishiso ukuthi iyadida mina benginalento yokuthi ke kusho ukuthi uSminoff washo kahle kahle ngibona indlela ekulokhuzwa ngayo emqondo nami benginalento yokuthi uSminoff waveza ukuthi akumphathanga kahle so uSminoff i-artist ufundisekile sengiconfuseka lapha izinto nje ongeke uzumthole kuzona zonke lezi zinto lezi i-artist lela eliqeqeshekile elifundisekile ngendlela esimanga mhlambe futhi mathathu mabili ama-artist afana naye kumaskandi ngeke umuzwe nje kuthi ukhuluma ngalona futhi ngeke umbone ihlanganisa nayo yonke lento ekhulunywa abantu yes i-artist elifundisekile leliyana ngiyalazi mina ngisebenza nalo fundiseke ngalendlela ngeke ulizwe liphawula ngayo yonke lento ekhulunywa abantu focus emsebenzini walo mina bonga kusuku i-artist eliyithatha ugcina uhamba unamatshela kuyona yonke into ekhulunywa abantu ekaede livele emsebenzini wakho yabo i-artist lelifundisekile kakhulu kabi kabi yabo elizobuya selibuya ngengoma enzima futhi kodwa ngaze lithi vu inkinga into ekhona la emculweni ngoba vele angisebenzi ne-artist elihamba likhuluma yonke into engahlangani nomsebenzi ngeke izi-ede vele emsebenzini inkinga into ekhona enkulu namhlazila kunabantu abangazwani noSminoff abazulwa izimpi zabo befake umnotho ndabezisa mfowethu ngicela mfowethu ungathinti ukuze mfowethu singagcini sesibala izinto eziningi ngicela nje suke nje kulento leyo ozama uyiveza manje mfowethu asikhulume nje ngali ubheka enye point yabona mfowethu masikhuluma ngabalandeli bamaskandi abalandeli bamaskandi bayaxova yabona singaphuma kule ndaba kaSminoff nomnotho yazi mfowethu mangakutshela amount yama-inbox mina engike ngiwathole kuthiwa umenzi udla amandla ami sikiyeke nje lokho kwama-artists asingene kulokhu uma ungake wazi amount mawungakuyobheka nama-comment uphinde wazi amount yama-inbox asuke ngena kuthiwa ngiyabhayiza miyekelani umenzi edla amandla ami uyazi ukuthi kube ngiyabhayiza ngabe umaye yini na abantu abayazi nokuyazi ukuthi yonke lento isuke laphi yenzekale kanjani abajahayo bajaha ukuyosho lento bajaha ukuyosho umuzwa wabo ngaphandle kokugetherisha ulwazi so ngizama ukucacisela ukuthi abantu bayaxova and abantu bayaxova bexoviswa yini na ukungabi nolwazi hence ngeke ngathi ayikho into eyenza ukuthi ukuphawula kwakho kungabi namsoco njengokungabi nalwazi so nalega mnotho nolokhuzana kuthi umenzi udla amandla akho ngoba nakho wathi wesikhinkile wafaka leyo nto engomeni sewamandla akho lawa asedliwe okusho ukuthi umzukulu usedla amandla nje entombi yasolundi ngoba imemezile yathi umzukulu ohlesithi isewasedla amandla yona amandla kukhulunywa ngawo lawo nosicebi naye hayi bafethu hayi kanti yini amandla madoda kithi mfowethu ukushoda kolwazi kuyohlezi kudrive umuntu ukuthi aphawule ukuphawula nokungena nomsoco ilapho nje ingqole ezitshelelwa ukuthi ingqole ehambe fika ethatha imali kaSminoff noma ethatha iginci kaSminoff eyocula ngazo noma uyethi mayiseyocula bese ethi nginikeza ke imali yakho ndoda oyisebenzele ngihambe ngiyorecord noma ethi ngikompozela ingoma ngihambe ke mina ngiyoyicula ngikhiphele mina imaphi lamandla enikhuluma ngawo mhlawumbe thina sibuya amandla siwabuke ngenye indlela imaphi lamandla enikhuluma ngawo enisichazele ezucu ingqole ezikopen ama-eyes yini basuke besho njalo yazi ukuthi mfowethu usikhinkile wazi wenza ivideo naye bemxaka bethi udla amandla ami aze ngamfonela athi ayiphuma kulento yokuchaza lena abantu ochaza nje angazi uzufike phi mangaphika nabantu ohlezi uchaza lento yamandla bafethu hayi ngeke engathi yonke into isiyamandla nje yonke into isiyamandla nje ubani udla amandla kabani ubani udla amandla kabani ni azamaningi bo amandla adliwayo ubani nami odla wami ningilandela amandla ami kuyena promise bafowethu ngicela niphefumuleni ngingcinile ndabezise
besaphefumula emhlazeyi udla amandlaba bakulive wakho udla amandlaba. Hayi cha ngikhona lokuzana webhodi. Uthi manje sengibona ukuthi sekurequest labo abaphikisayo kuma comments senginqena ukuthi yabona ya recorda phela. Waphetha ku Facebook adla imali ngithi. Uthi mina njengami nje mangathiwa ubhuti uge kunokukhuluma abakukhulumayo abanye abantu ngaye. Mina ngiyakholela ukuthi ngingamshayela ucingo ngimbuze ubhuti kunokukhuluma kanje yabo. Ngingaze ngikhulume ngigeqa amagula. Kanti ubhuti uge akanankinga nalonto leyo. Mina ngiyakholela ukuthi nje njobe ngichaza mina ngithi cha kuyode ngelinye ilanga mhlawumbe wasu yabo. Umuntu okukhulunywa ngaye ngaleso sikhathi kuyodinga ukuthi abe athintakale ngoba mhlawumbe ngeke akanankinga nento sokukhulunywa ngayo lelo ngaleso sikhathi. Ngoba thina sabalandeli sikhuluma kakhulu. Yabo sikhuluma kakhulu. Ngizokutshela indaba kaShwi. Abalandeli bakhuluma kakhulu indaba kaShwi nomuntu ekhaya. Namhlanje bayokwenza ulive ndawonye ngicela ubhuti uge uyayazi lonto le bayokwenza ulive ndawonye nomuntu ekhaya okhosini. Yabo. Yabo nami engibiziwe nje lapha kwacaca ukuthi angithola ngisho ukuthi ngiyekhona. Ube ngibiziwe. Wesithe mina mhlenze ngisho ngithi ungakwengena kakhulu into yabantu ababili. Ungayingeni into yabantu ababili. Ngena leso ukusifaka igama lapho. Ayingeni kakhulu into yabantu ababili uzugamanxe kuyona. Siyakwenza nje ngoba phela singabantu kodwa into esukuthi into abantu ababili lapha abayidecide labona into yabo mangabe sefuna ukuyilungisa abayidecide labona futhi into yabo mabe ngabe befuna ukuyimosha. Yabo. Yeah. So namhlanje oShwi sebebashiye bonke labantu ababekhuluma. Bonke abantu ababekhuluma nqa abantu ababekhuluma nathi asifakwa kule nto yakho. Abashiye bonke bona bayikhulumela into yabo bobabili lapha na okhosini. Yabo. Uyazi ubhuti uge mina ngamfonela baba abantu lapha yana babengazi ngisho ukwazi yazi ukuthi kulinganisele mina ngikutshele ngami ngoba ngikhuluma ngami Snow White. Kwathi kuyi-COVID kuyi-COVID nje bonke abantu behlele ekhaya abaculi kungasebenzeki kungenzeki lutho. Ngibuka ama-artist ude nama-artist elokhuzile bo ezobulawa indlala. Yabo. Ngikhethe lawa engangiwabone eseduzane. Ngithi bafethu uthi konke engifuna ukunizamelana ngibona ukuthi izosebenza yini. Yabo. Ngithi ku-Telkom ngoba upromote into ye-funeral cover yafika naye abantu bayashona i-COVID babulawa i-COVID. Awucelenanga lama-artist ekupromotele lento uwanikeza imali. Yabona uMaskandi yenye into uMaskandi. Kwaqhamuka into eyayisithi ngeke masikwazi ukuthola imali engaka. Futhi masithola thina u50,000 futhi uMapholo uhlehle no5 million. Umuntu akayibuki ngehle lokuthi wena uzama ukumsiza. Uthi kushuthi wena khona imali eningi ohlehlina. Kusho wona ama-artist engangizama ukuwasiza ngaleso sikhathi. Yebo. Athi okushuthi mangabe thina sikwazi ukuthola u100 nosikwazi ukuthola 200,000 umuntu emunye kushuthi uMapholo uhlehle no2 million. Kwaba kholela ukuthi umuntu ungakwazi ukumsiza umsizi uyiphumele futhi kuyena. Hamba uyiqhubekela nempilo wena oyizamayo kwenye indawo. Enye yezinto eyaxabanisa lamadoda awuxolana namhlanje. Bangenela icompetition yase MTN bawina bathe sebewinile imillion kodwa hayi ngeke mangabe sithola imillion kushuthi laba bahlehle namalini icompetition befaka wonke ama-artist. Yes ibifaka wonke ama-artist. Kodwa namhlanje sebedecide ukuyixolanela abasabafaki bonke abantu abekhuluma zonke lezo zinto bayiyele bobabili. Ngichaza ukuthi ungayingeni into abantu ababili. Ngiyakuzwa bhuti. Mina ngamfonela baba uShwi. Ngathi baba yazi ngayichaza ngathi cha yazi ngufonela nje
ngizubuhlungu nje mina ngedwa njengabantu esaqala ukunazi ngengoma ethi ngafa ngafela ubala eyathandwa kakhulu izwe lonke naqhubeka nomsebenzi nawenza kodwa manje sibona indlela zenu seyihlukene singaboni kwenzakala njani. Ngisacela mhlawumbe ukubuza njengomthandi nomlandeli omkhulu umculo wakhe ingabe konakala into engakanani ukanga uthi ngoba umsebenzi wenu awuhamba kahle kakhulu. Wangichazela kangichazela khona futhi washo ukuthi cha uyangezwa isikhalo uyasezwa isikhalo sami njengomlandeli bazokulungisa lokho. UThandazani wakhipha ingoma naye ayisho into efanayo nento ngake ngayisho nangibaba uShwi. Namhlanje into yasho uThandazani namhlanje sayibona iyenzeka. Promise mfethu. Xolelene nje. Promise. Yebo. Uthatha phe number zabaculi. Phela wemhlazi mina angifiki nokulandela uMaskandi. Angifiki nomculo kaMaskandi. Yabo? Umculo kaMaskandi mina ngiqala nje manje njoba sekumanje. Umculo kaMaskandi mina ingeke umuntu ungibone mina ngilwa nomunye umuntu sibanga indaba yabaculi. Ngoba ngenze ukuthi lo mculo nesimbangayo wena umazi umgcina umazi ukuthi nje umculi. Akuhlanga ngisho nanaye ngisho ngahlana endleleni ngeke uzummodwa yena lo. Uyombona ngoba kune post esho ukuthi kuzobe kunoge umfoka Ngcobe workshop ngesikhathi esithini mase uyabona ukuthi usengena uge. Uthi mhlawumbe uge mina ngiyamazi ngibena ngisho na Samuela kwenye indawo nje thizeni. Manje abantu bakhula kakhulu. Uthola nje umculo abamazi lo abantu bathuka abaculi bebabiza ngayo yonke idlamba bengakaze bebabone ngisho ngamehlo abo. Ungamthiwa kanjani ungamazi kwakumazi umgcina kuma social media semafonini. Abantu ngabalandeli bomculo ngathi bengayifunda lento ukuthi umuntu akanaka indaba zakhe. Njengoba mhlazi ngakaze ngihlangane nawe nje angikwazi mina ukubiza noma ngani engifisa ukubiza ngoba angikwazi ngigcine efonini. Yezwala ayibafowethu indaba iphuze bese umuntu ofika thinta leliphuzu le ndaba ashuni asekho bafowethu. So ngicabanga ukuthi mhlambe sebechazile nabantu mhlambe angazi. Promise bafowethu satisfied. Yini manje base ngena thina kwabalekwa namaphuzu manje. Uzoxova. Azikutholanga phela thina ukuphawula ngawo nje. Uzoxova la. Angizange ngizoxoxa. Nami ngizophawula. Makuwukuthi akufanele ngiphawule kulungile ngizokwehla. Abanye abantu. Bekumbono mfethu ngeke ngifake abantu abaningi because sengizovala manje ukuthi kumele ngilungise izinto. Na. Yabona into eyinkinga bafowethu ngeke ngisabingelele ngiyabona sekunzima ngempela. Yabona into eyinkinga ile yokuthi abantu bagugumbe neqiniso mfethu bafuna ukusifunda into engekho yabo. Ngoba yabona njengoba umculo osulandela ngikulalelile Zucu noMapholo kaNumbele. Umculo bafethu manje sesiulandela ngendlela ehlukile. Angeke sihlalele ukunesa ama feelings abantu ngenxa yokuthi kufanele babeke isinkwa etafuleni. Uma ukuthi fanele usibeke isinkwa sibeke ngendlela ekuyiyona. Ungasebenzisi umuntu ukuze ubenefit ngendlela ongeyona yabo. Uma bethi lo mbhema akawushayelwa ashuni kusho ukuthi bakhohlisa izingane ezise-crash ngoba thina esibukayo yonke into iyona kuyimanje beperform izolo uyabuka ukuthi ngisho indlela yokugqoka asisho ukuthi ku-wrong ku-right uku-road modela iciko elingaphambili kodwa musu kuliphika. Uma suluphika okusho ukuthi wena usuthi uhlakaniphe ngaphezu kwalo phela. So nje into esingeke siyivume thina abalandeli ababuye babe seduze noSminoff ile yokuthi uSminoff aphikwe kodwa sibe sibona ukuthi into eyenziwayo iyakhe yabo. So nje ningadlali ngathi bafowethu nesifunzo okungekona iqiniso nibe neligodle ekhwapheni. Asisho ukuthi ningabaseki labe nibonayo ukuthi bane potential kodwa bafake neqinisweni ningafuni ukubakhulisa ngendlela okungeyona. Ngoba nathi njengoba sithenga umculo kaSminoff ayo ngoba uSminoff simzwele ngoba uSminoff siyamthanda futhi siyakholelwa kuyena siyameseka ngayo yonke indlela. So uma sekuzoqhamuka abantu bezothatha indlela bazothi nje uSminoff ngoba nake yithulele ngaphawule njalo bambona ukuthi bangamxhaphaza. Angeke lo futhi hayi ukuthi ku-wrong ukuthi kube khona abantu aba role model uSminoff okusho ukuthi ikhona into enhle abayibonayo nabayithandayo ngoSminoff.
abayeke kodwa ukumphika uma sebeyibona ukuthi ngathi banamandla ababa nawo noma kune-support abayitholayo. Khona into engeke siyivumeke. Ukhinibe. Hayi sobekile Khinibe. Babhuti uyinsizwa ngithi. Impela. Umdlalo weinsizwa. Umdlalo weinsizwa siyawazi kodwa umculo weinsizwa nawo siyawazi. Uma kuwukuthi mfowethu uyawazi umdlalo weinsizwa. Cabanga ukuthi uyazi ukuthi insizwa ziyaba nokuphikisana ziphikisana nje for the sake of ukunsizwa zisaqhuba umdlalo. Iphuzu belilapho ukuthi thina abantu bathi ngicela ukuqeda mnewethu iphuzu belilapho ukuthi ngisho ngakuthiwa abantu bayiphushela umdlalo bayiphushela ukunsizwa thina asifuni ukuyisupporta ezomdlalo leyo nto sifuna ukwenzani ukuthi kube khona ukuxabana phakathi. Iphuzu belilapho hayi ukuthi khona odefendwayo ukuthi sididwa yigame ekufanele ngabe siyayi-understanda ngaze ngathi ayintsha lento ngaze ngenze ibonele ukuba ngabacula abadala ukuzama ukunitshengisa ukuthi akusiyo into entsha lena. Why seniyenze ngathi into entsha na iphuzu lambeli lapho uyayi-understand. Kwabona laba abadala bebengayithandi lento yokulingiswa yokuhlinzwa bephila. Kona sengingakhohliswa nje phela phambi kwabantu kushawe ngazo bebeyithanda. Akekho umuntu wakwathanda ukuthi ehlinzwe phila. Njengoba Jive wazi wakhipha ingoma yabona phakathi kwakumnandi ukuthi usebenze kube khona amanye amadoda azothatha into wena oyisebenzele kanzima azoyenza uyawo. Nakhona lokho ukuthi bathi umdlalo weinsizwa uyinto bafethu ehlukile. Uma besuke becula lababhema baculela insizwa kodwa baculela umuntu olandela umaskandi ngaba abantu besifazane ngabe yini yabo. So exactly ke mfowethu exactly lo phuzo yakilo ke leli phela exactly abantu abakhuluma kakhulu laba ngabe akumele ngabe bayi-understand kangcono insizwa bambalwa mfowethu abesimame laba abakhuluma inkinga manje Zuthu insizwa ezikhuluma kakhulu lezi insizwa kumele ngabe izona eyi-understand kangcono umnsizwa kodwa izona eyidideka cha mina insizwa uSminoff angeke edlale nomnotho umdlalo womnsizwa. Ingane umnotho bakhona ojikijiki umjulisi ontanga yakhe akadlale nabo. Uthanda umculo umfana bafowethu wathanda wangena wawucula. Mana wemduduzo asikuphiki lokho wemduduzo kodwa into esingayifuni ile yokuthi amphike. Yabona akuqali ngoSminoff ukuthi kube khona umuntu amlingisayo. Lokho siyakwazi kodwa akube nendlela ehlelekile. Uma uthi wena indlela yokunsizwa umculo kaMaskandi umculo wesintu kodwa siyabuka ukuthi manje awusekho kakhulu cases and usumculo okwazi ukungena naseyindaweni eziningi ezahlukahlukene. Musa ukuthi umculo osowuphezulu ngalendlela ufuna ukubuyisela kulesa sintu sethu. Angisho ukuthi asisilahle kodwa asibukeni ukuthi indlela yawo awusekho kuleli yazini. Ukugawula ingoma kaSminoff umfana ukuthi mayizobhala ingoma elalela i-album kaSminoff. Webo bhuti ngicela ukubuza ningabalandeli bomculo noma ningabalandeli bakaSminoff ningakangiphenduli nakho okwenza ukuthi ngibuze uma into uyibheka ngeso lokulandela umuntu vela ngeke ngi-arguishe nawe ngoba inkulumo yethu kungashaya ufonta mbamba ngoba wena uyibheka ngokudefenda umculi awuyibheki ngokubheka i-reality kaMaskandi. Uyabona ikho ngithi angibuze ngizosheshe ngihoxe makuthi ningabalandeli bakhe ngoba ngisho sengifisa ngisho ngakhuluma into yenza sense kangakanani angeke ngize ngiwine leyo argument. Mina ngilandela umculo ngabe yamzucu. Abantu nje bhuti mina ngizokutshela balandela abacula balandela umculo. Ayike mengakhulumi bafethu. Hayi inkinga yeni yazi ukushiswa ukuthi lokho mduduzi uyasazi kodwa thina asilweli umculo la Uyabona ke mina ngiyayisho leyo silwela ubulungiswa sibufunayo akukwazi ukuthi ungathi wenza into yami. Niqale nini ukulwela ubulungiswa? Siqale nini na ukuthi siyabulwela manje musu ufuna uqala namhlanje hayi lo muntu lo hayibo lo muntu